Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Asike sibone isibalo sethu esizosenza kule video. Sino x squared phakathi kwisisekelo plus y squared waba no power of 3 saba no equal 5x squared xy ncese y squared. Ngifuna sike sisebenze siqhubeka indaba yethu ye-implicit derivative. Siloke senza nje ibonelo engizofuna ukuthi uqaphele kakhulu ukuthi sizenza kanjani ukuze uma usuzenza wedwa lezi zibalo kube lula kakhulu. Futhi emva kwalokho uma ukuthi mhlawumbe usuyayiphinda futhi ivideo usuyayibukela ubone ukuthi usuzwa kangconywana. Phela ngiyazama nokuthi ngikukhumbuze ukuthi kubalekile ukuthi nayo ivideo ungayibuki nje kanye. Uyibuke uphinde wenze kanye nami kanjalo kanjalo. Sengifaka ke isinyathelo sesibili phezukwaso lesinyathelo sokuqala. Senze nje ukonga isikhala nesikhathi. Okuzongipha ba. Sebenza kanye nami kungipha u3 sengino x squared plus y squared. Ngibe nobani no 2x. Ngibe no 2x wethu. Y squared wethu sengiyokuqula kanjani ba u2y dx ncese dy dx dy dx base ngiyadlulela ngimisa kanjani ngingathi ncese ti equal ukupho okunye engathi ngiqisa ngako kuthi 5 lo kuzoba uba asivule yebo isisekelo kuzoba uba phakathi kuzoba ubani nxa yabo ngishintshele isekelo sami kodwa kusayiso isisekelo ukuthi nje lesi sisebenza ngaso la ngoba u2x wethu ngobani ngoba siyazi ukuthi ud wethu over dx usipha bani usipha u2 x squared base ngishoda ngani ke yini ngakasebenzi ngayo yini ngakayenzi ngathi x squared 2y dy dx dy dx nanku 2y wethu ngakhohle nakhe nalapha ngendlela eguquleke ngayo nanokuthi singakhohle ukuthi iyebo sikusebenzisile asibone okunye okudlulayo sidlula siyabe singathi imbala yami ngizange ngiqhathanise ngibhale okufanelekile nginobani manje 3x squared 3x squared phakathi no y squared ngathi bangithatha nje u3 nguyisa ngale kwa y ngale kwa x ngiba nobani ngo6x phakathi vele kusisekelo sethu sanawo u-x squared plus y squared konke okuphethe bani u-squared ngiphinde ngizothi 6y ngiphinde ngizothi 6y ngibe x squared plus y squared x squared plus y squared base ngiyadlulela ngithini ngithi ngikuhlanganisa kanjani ngizohlanganisa kanjani manje x squared nobani x squared wethu nobani no y squared wethu ngizoba no 10x y squared sekuhlangene kanjani ndawonye phinde ngithi plus 10x squared y kuhlangene ndawonye ngithi dy dx njengoba ubona sisebenzisana lapha ya usalelo minus 10 x squared y ngifuna ukubona ukuthi kuba khona kususana noma lesi sikhali sisivulile cha akuzosebenza yini ngithi dy dx dy dx ngiyadlulela ngathi minus 6
minus 6x ngithi x squared plus y squared. Ngibona bangidlulela konke lokhu base ngithini ngithi 6y squared wethu 6y sibe no x squared wethu plus y squared ngaphakathi sibe no power of 2 konke lokhu sisivala isisekelo njengoba ubona ngikwenzile lapha ngithi minus 10x squared y ngibe nobani ngibe no dy ezansi ngibe nobani no dx phinde ngithi 10x squared 10xy squared ncise minus 6y phakathi kwesisekelo no x squared ngibe no y squared base ngiba nobani no 2 ubani power of 2 phezulu dy dx wethu derivative yethu bonke ngihlisa kuphi ngifuna ukuthatha njengoba kunjalo sithi ukuwonga isikhathi kufanele nginamathisele yebo phinde ngenze nje nangapha ngiyokubeka kuphi ngezansi yebo kuyangena kahle ngifuna ngase nokungenisa umugqa la ukukhombisa ukuthi ngiziqonda ukuthi divide angifakile nje ngikhombisa ngizama ukukhombisa ukuthini ukuthi ngithi divide sibone ke ngathi uma ngabe usukuthiwa uyikhiphela kumdwebo mhlawumbe impendulo yakho ngeke size sikwenze ngokuchaza kakhulu kodwa kube sikhiphela ngokumdwebo noma kuthiwa senza umdwebo ngabe naku umugqa wethu uyangena.